ngike ngahlala ngasemfuleni ngezwa izwi lowesingamelimane lithi, haya Mbongi ngoba mina bengithi inkanuko kanti uthando. Bengithi inkanuko kanti uthando bisimbili iminyaka ngithi uthando kanti inkanuko. Mina Thando bese ngithi uyigugu konogugukazi. Elami ithemba latshabalala ngenkathi ngithi ngimtholile kwami amaqondana. Mina bengasathandi ngethemba ngoba ngithi inkanuko yothando. Sawubona nsizwa yenhliziyo yami wena ulibuyisile ithemba lothando. Ngike ngabona impilo yothando. Ayibo Thando vuleka ngingene. Sengicela lo ndaba bakhulume phela ngitholile iso manje. Bomthaso noma seningasho ekhaya mina ngithandiwe ngathanda kosophuza. Kulungile mtsheleni mama vele unolaka uzongibulala. Kungcono ngife ngifela uthando ngoba inkanuko isiyiphupho laki. Bengithi inkanuko kanti uthando. Bengithi umjolo kanti umshado. Kuwena bengibonela idadana. Kepha buka namhlanje siyathandana. Bengithi ngawe ngikhipha istress. Kodwa namhlanje uwena umistress. Ave ungihlenga baby njengonesi. Iyangihlupha leyo ukuthi usazoyeres. Mara nginawo ama insecurity. Ukube kunjalo bengizoqasha ama security. Angikadele wena ubusuku nemini. Love, I'm sure you know what I mean. Ave engibusisa awakha ama lips. Every time ngathi ngahlezi ngikushaya ngikiss. Phela mina ngithanda nyani nyani. Mina nawe asoze savela kwinyani nyani. Bengithi peace Mbongi. Ngiqokelwa amagama nesimo.